Bishop SBC Kali. Akasilisele stadium. Akasilisele stadium. Akasilisele. Akasilisele stadium. Akasilisele. Hallelujah. Shaisanta ulilisele. Hallelujah. Lilisela, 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 lilisela. Igama linguJesu. Shaisanta lilisela. Lililu. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Akashaya isandla again sililisele. Njalo seduze ukuthi asindawo Nkosi ungakaqedi ngathi. Njalo seduze ukuthi asindawo uNkulunkulu engakaqedi ngathi. Singahlala phansi. Angibingelele kakhulu His Grace Bishop Telezi, BM Telezi nabo bonke asebenza kanye nabo. Ngibingelele i-Fivefold Ministry yonke ekhona. Ngibingelele bonke abefundisi ababishopi, sibingelele bonke obaba omama bafowethu odadewethu egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Sibingelele ama-supporters ale great revival ye restoration, uPostoli uLungu M olapha ofisini lika Premier. Sinibingelela nonke abahlabelelayo labo ama-artist, everybody bazalwana, sinibingelele egameni lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Sifunda incwadi kaMark chapter number 10. I will be very short. Incwadi kaMark chapter number 10. Siqala ukufunda verse number 46. Sekuthi angixhume lapho ukuthi kwakwenze njani sinikelwe singekho. That was too much. Bese ngithi umpostoli akavale. Kwathiwa nama ngizeke. Uverse number 46 ufundeka kanje, khona bafika eJericho, kwathi esaphuma eJericho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu indodana kaTimewu uBhatimewu isinxibi esiyimpumputhe wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi uJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Thank you so much. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide ngihawukele. Wayesema uJesu wathi mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, yima isibindi usukume uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yaxuma yaya uJesu. Yayisilahla ingubo yayo yaxuma yaya uJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho yamlandela endleleni.
ukukholwa kwakho kukusindisile, ukukholwa kwakho kukusindisile, ukukholwa kwakho kukusindisile, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho ngenxa yokukholwa kwayo, yayisibona khona lapho yamlandela endleleni. Baba, izwi lakho liphilile, lenamandla kukhuluma ngalo kule mzuzwana, in Jesus name, amen. Amazwi akhulunywa uJesu wakhuluma kule umputhe, uthi ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho, ukukholwa kwakho kukusindisile. Lesingesi lithi your faith has made you whole. Your faith has made you whole. Bese lithi ke yayisibona. Ngithanda ukukhuluma ngokafushane ngokukholwa okunikeza ama results. Faith that brings results. Uma uzobheka into okuthi ukukholwa, awukwazi ukuyiqonda until ufike encwadini yamaHebheru chapter number 11. Ngoba kumaHebheru chapter number 11 verse number 1 lithi ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, bese lithi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. Ngamanye amagama abakholwayo baphila kwenye level yethemba ne level la khona izinto zingabonakali. Kusho ukuthi ukukholwa kungamandla okwenza izinto ezithemba zibambeke, futhi ukukholwa kungamandla adownloada izinto ezingabonwayo zize ezweni elibonwayo. So ukukholwa ivesi likuveza kahle encwadini yamaHebheru chapter number 11 verse 1. Ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezithenjwayo futhi kuyiqiniso lezinto ezingabonwayo. But more than that, uma uya encwadini yabaseRoma chapter number 10 uzofunda uverse number 9 lithi ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo. Ngoba lento yokukholwa akufanele nje igcine enhlizweni, ufanele iphume ngomlomo. Ngoba uma isiphuma ngomlomo kuba khona izinto ezenzekayo. Ukwenzeka kwezinto akwenzeki ukukholwa kusesenhlizweni. Ngizwe ngathi kuzoshumayeleka. Uma ukukholwa kusesenhlizweni izinto azibonakali. Khulula into esenhlizweni uyikhiphele emlonyeni. Then uma iphuma emlonyeni ihamba iveze izinto ebezingabonwa nezinto ebezingathinteki bese ziyathinteka. But uma uza kuyo leyo ncwadi ufika kuverse number 17 lithi uRomans chapter number 10 verse number 17 lithi ukukholwa kuza ngezwi, bese lithi kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amagama lisinikeza indlela yokuza ukukholwa, indlela okuveza ngayo izinto. Kusho ukuthi ke sekufuneka noma ubani asuke eduze kwabantu sonke isikhathi abazo adbotha into efakwe yizwe enhlizweni. Kufanele ubakhetha abantu mhlamba sinitshele ukuthi kuyo yonke leminyakana esiphilile uphila ngokubakhetha abantu basondeza kuwe. Ngoba ngeke usondeze bonke oTom no Dick and Harry. Kukhona abantu abathi uma ubasondeze eduze kwakho babulala into yakho. Kodwa kukhona abantu abathi uma besondela noma bengashongo lutho bakutshele izwi
bathi asikho isikhali esilungisiweyo salungiselelwa impilo yakho esiyophumelela. Abazokhuluma bathi akukho kungenzeke kuye yena yedwa, bathi akukho okunzima kuye. Uma besondela basondela benze into engaphakathi ukuthi izalwe, kanti khona bathi uma besondela bayiphunzise into ebekwe uNkulunkulu empilweni yakho. So ukukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. But you know, ukholwa kukhona izinto kufanele kufike kuzo. Ngizwe ngathi ngiyavala manje. Khona izinto kufanele kufike kuzo ukukholwa. Ngamanye amagama ukukholwa kuhambisana nokuthi uNkulunkulu omkhonzayo umaze ngakanani. Ngoba uNkulunkulu wakho omkhonzayo emncane, so uNkulunkulu wezinto ezincane. Kodwa uma umbheka emkhulu uba nama results amakhulu. Ama results avezwa indlela omphesiva ngayo, indlela ombona ngayo uNkulunkulu wakho, iyona ndlela ozokwamukela ngayo ama results. Uma sobheka incwadi yamaHebheru yona nje iyodwa imveza uJesu emkhulu kunezinto ezibalwayo. Number 1, ku chapter number 1 imveza emkhulu kunabaprofeti. That is why sizozwa ethi uNkulunkulu wakhuluma kuqala ngabaprofeti, kodwa manje usekhuluma ngendodana yakhe. Imveza uJesu emkhulu kunabaprofeti. Noma abaprofeti sibadinga ngoba abaprofeti bangezinye zezipho ezidingeka ebandleni, kodwa akufanele si-elevate izipho zifike kwi-level kaJesu. Mkhulu Jesu, mkhulu kunayo yonke enye, mkhulu kunabaprofeti, mkhulu kunabapostoli, mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo, mkhulu kunopope. uJesu mkhulu kunabo bonke abantu abaziwayo. uJesu mkhulu kunabaprofeti. But number 2, imveza emkhulu kuney'ngelosi. Imveza emkhulu ngangabuza abanye abazalwane ukuthi ungakhethani ukuba uwe nokuba ingelosi. Abanye bathi mina ngakhetha ukuba ingelosi ngoba ingelosi ingena noma ikuphi. Ngathi mina ingelosi isuka ingena noma ikuphi ngenxa ukuthi ithunyelwe kimi. Suke ithunyelwe kimi. In other words, uJesu uvela emkhulu kunezingelosi. But more than that, uvela emkhulu kunemhlatshelo. iBhayibheli lithi imhlatshelo eyinikelwa unyaka nonyaka, kodwa lithi iBhayibheli uJesu sengenile kwabakanye, wangenela bonke ngoba waye umnikelo ophelele, mkhulu kuneminikelo, mkhulu kunemhlatshelo, mkhulu kunazo zonke izinto ezazaziwa. Uma incwadi yamaHebheru imbheka ukuthi imenza abe mkhulu, uzombona uma eseyikhuluma lapha ku chapter number 13 uverse number 8 bese yithi uJesu Kristu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye kuze kube phakade. Ake ngimemezele stadium ukuthi before kube khona enye into bekukhona yena, and namhlanje kusekhona yena. Namhla sekuvela iAntichrist uzobe esewuye.
uJesu mkhulu angazi ngayisho kanjani lena namhlanje ne-stadium ukuze zonke ezinye izinto obucabanga ukuthi zinamandla uzibone zincane kodwa emkhulu uJesu engathi ungathinta osethu uthi mkhulu uJesu mkhulu uJesu mkhulu uJesu mkhulu uJesu mkhulu uJesu mkhulu uJesu. But you know uma kufike la khona umazi emkhulu kunezifo izifo ziyabhawa uma umazi emkhulu kunenhlupheko inhlupheko iyabhawa uma umazi emkhulu kunezitha izitha ziyabhawa uma umazi emkhulu kunabathakathi abathakathi bayabhawa uma umazi emkhulu kunosathane usathane uyabhawa uma umazi emkhulu kuna wonke amandla obumnyama inyanga nezangoma umazi emkhulu zonke lezi zinto ziyabhawa kuthi angimemezele South Africa ukuthi alikho igama elikhulu njengegama likaJesu alikho igama elinamandla njengegama likaJesu awekho amanye amandla anamandla kunamandla evangeli liphethe amandla anginamahloni ngaleli vangeli ngoba leli vangeli lingamandla leli vangeli alinawo amandla liyiwo ushande kephayanda leli vangeli liyiwo amandla namhlanje nemini liyangena liyahamba linqamula ukufa leli vangeli igama likaJesu liyaphilisa liyakhulula livula iminyango. Let's go to this man. Lendoda leyibe nenhlanhla ukuthi ihlangane noJesu isedolobheni layo iJericho. Now uma uzobheka la iBhayibheli liyamchaza lo bhuti lo lithi igama lakhe uBhathimeyu indodana kaThimeyu. Uma uzobheka lamagama umehluko iprefix yakhona endodaneni uba leli gama elithi ba lisho the son indodana leli lithi Timaeus lisho the blind man. Ngamanye amagama kwangesiwona amagama akhe abo lawa kwangesilona igama lalendodana uBhathimeyu kwangesilona igama lalobaba uThimeyu babe babiza ngesimo ngizwa namhlanje na ntambama izimo ziyaqhakeka namhlanje ntambama izimo ziyawa ungene kuleli yasango bekubiza ngesimo kodwa uzophuma kuleli yasango inkazimulo kaNkulunkulu ihleli shanda phayada. Uma bethi lendoda le uBhathimeyu babesho ukuthi indodana yempumputhi bethu ubaba wakhe uThimeyu kusho ukuthi uThimeyu naye wayempumputhi. Uma uzofunda ihistory yakhona kukhona enye indoda ebhale kakhulu ihistory okuthiwa uJosephus uprofessor Josephus uthi kulomndeni kusukela kudala kwakuthi uma kuzalwa ingane yomfana izalwe ngabona kwakuyisiqalekiso. There's a restoration ngizwa ukubuyiselwa sengazathi kuleli khaya kwakuthi njalo uma kuzalwa umfana azalwe ngabona kodwa nikhona abazalwane
so yehla lento yazi yafika kulo baba kuthiwa lo baba lona ngelinye ilanga wathatha le ndodana yakhe lesisiqephu seBhayibheli esibiza ngoBhartimeyu wayithatha waya ethempelini wathi mayifika ethempelini kwafundwa iscripture kwathiwa umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba isandla sikaNkulunkulu umoya wenkosi uphezu kwami ukuba ngishumayela ivangeli kwabampofu kuvuleke amehlo. Come on kuvuleka amehlo ani bazalwane. Lo baba wajika wabheka indodana yakhe wathi noma sinesiqalekiso la ekhaya isiqalekiso sokuthi onke amadoda wabona kodwa ngiyacela noma ngafa mina ngicela wena umlinde lo Jesu baba lo Jesu mhla efika enye yezinto azoyenza ukuvulwa kwamehlo. Kobe ngakabi uyena uJesu amehlo empumputhe zala ekhaya engakavuleki kuyobe ngakabi siyena uJesu uma lesiqalekiso sala ekhaya singakanqanyulwa kuyoba kusiyena uJesu uma izinto ezasihlahlekelayo singaka Alutshalo sothuzane kwakho ukuthi mase kufike yena nalokho kubophe wena kuyanqamuka uma sekufike yena nalokho kuhlupha wena kuyohamba uma sekufike yena nabangakuboni bazokubona. Jesus cela ndodana umlindi uJesu ngoba mhla efika yena enye izinto azosiveza ngayo ukuthi uJesu ngoba uvuleka kwamehla leli ekhaya. Ngiyazi uhleli sengazathi izinto ilungile ekhaya lakho kanti izinto zonakele namhlanje nangu uJesu. Hallelujah Jesus. Kodwa ngithi nangu Jesu nangu Jesu nangu Jesu nangu Jesu uzumlinde ndodana uzumlinde ngoba mhla ifika koshintsha isimo somndeni wethu. Mhla ifika koshintsha isimo esaziwa ngaso. Wabuyela umfana wayohlala ngasemgwaqeni. Awukazi uyibuza ukuthi yini indaba lendoda indoda yomgwaqo. Awukazi uyibuza ukuthi yini indaba njalo evuka emgwaqeni. Azikhona ezinye impumputhe abakhona abanye bahlupheka abanye babeyocela esontweni. Chapter number 3 encwadini kaJohn kwakukhona umuntu ofuhla ngothi ecela esontweni ngoba abangena esontweni benesihe. Yini indaba eyikhethele yena uhlala ngasemgwaqeni ngoba uyazi ukuthi uJesu mhla edlula uzodlula kulomgwaqo. Khona into engizwayo manje ngizokuhlephuka izinto ebeyibopha abantu yazizwa ziyahlephuka kwelika moya nokwakuthethwa nakho ukubuya nokwakuthethwa uBen Hadad babuya abafazi ziyabuya ingane liyabuya igolide liyabuya isiliva.
kodwa bakhona abantu namhlanje angazi about you kodwa ngizwe ngathi uzodlula la ngizwe ngathi na inkosi idlula lapha nangehlula lapha nangehlula phambi kwakho hallelujah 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 inkosi ikulandawo kungazathi wayethi avuke aye ngasemgwaqeni afika ahlale uJesu engaqhamuki abuyele ekhaya ayolala ethi indawo yami yangasemgwaqeni nakusasa futhi ngizobe ngilapha ngoba uyafuna lento okholwa ube nenkani yangaphakathi ukuthi akwenzekanga namhlanje ngiyabuya kusasa ngiyabuya nangaleli yalanga ngoba ngiyayazi lento ikhona inganiqinisekisa nibazalwane ukuthi uJesu lento oyifunayo wena ikhona kuye oh mthinto sethuzana kwa mtshela ukuthi lento oyidingayo nalento okholwa yiyo ikhona awuyitholanga last month wabuya awuyitholanga last week wabuya awuyitholanga izolo nakho ngiyakubona ukhona namhlanje ngoba yena mayihlula zokwamukela into zami khona usho njalo athi ngizokwamukela into zami ahlala but in order to close lithi iBhayibheli weza umsindo he heard the noise wathi mayuza umsindo wathi ngowani ke lo msindo ngoba ngihlale ngizwe umsindo kodwa ayifana lo msindo lo nguzwa namhlanje na umsindo impendulo yathi uJesu waseNazaretha lithi iBhayibheli bathi bengathi uJesu ngiyacabanga fast wakhumbula ubaba wakhe wathi uyazi ubaba wangitshela ukuthi mhla kufika le ndoda uEmmanuel owayekhona nokhona noyoba khona phakade naphakade eqaleni wayulizwi ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye kuNkulunkulu ungitshelile ubaba engasekho ukuthi angabolinda amadlozi akithi angibolinda inkosi yamakhosi uJesu ngoba yena mhla efika kuyovuleka namehlo kuyonqamuka isiqalekiso saleli khaya athi bengamtshela uJesu wavele wamemeza noma wena wamemeza ngithanda indlela amemeza ngayo mpostoli ngithanda indlela amemeza wathi Jesu ndodana kaDavid hawuke angazi noma ngayizwana istadium sonke sisho lamazwi sithi Jesu ndodana kaDavid ngihawuke oshanda dadabayana izulu selizwile izulu selifikile ayada there shall be a restoration. Come on Jesu ndodana kaDavid ngihawuke lawo mazwi aphethe izinto
esibalulekile. Umethi Jesu uthi uthi msindisi. Mayethi indodana kaDavide uthi ubukhosi bonke bungobakho. Umethi ngawukele uthi ngenzele nalokho okungangifanelanga. Ngoba into azoyenza manje uzoyenza noma isingayifanele. Awufanelwe kodwa yena will do it anyway. He's going to do it anyhow. Uyezwakala somandla. Uyezwakala udlula ngakithi. Uyezwakala ukhona namhlanje. And then iBhayibheli bese lithi wamemeza kwathi abaseduzane kwakhe bathi shut up. uJesu akafuni into efana nawe. Kukhona abantu abayitype kaJesu kodwa hayi wena. Lithi iBhayibheli bathi mabethi akathule he shouted. Ningixolele makukhona abantu abatshela ukuthi we need to be quiet. Ngenxa yokuthi ukuba quiet kwethu kwenze saba kulezi zimo esikuzo sangashintsha. Kodwa namhlanje we are going to shout. Shout. Shout, shout. Shout, shout. Shout. Can the stadium shout? Istadium singamemeza namhlanje. Sithi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Oshadada baba. Ngizwe izulu libheke emhlabeni manje. Ngizwe program yasezulwini imile ngenxa ye program eyenzeka kule stadium. Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Jesu shadada baba saya. Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wamemeza bemthulisa. Izwi lakhe lozwakala belicindezela. Ngoba khona izimo ezicindezela izwi. Kodwa namhlanje memeza udlule izinto ezicindezelayo. Ayayabaka. Glorabo Shantalabazi. Jesu. Thina silolu hlobo olungenawo umoya kaHabi. Wabo shesha nikezele, oshesha bhawe, oshesha nike. Thina asiniki sitha sethu. Kodwa siphendukela kuJesu. Jesu.
let me show you something. Yini labo bantu abahleli around him bethi akathule bebona yena engaboni. Ngoba abantu abanakho abafuni nawe ube nakho. Memeza abanakho ivoice yakhe izibe phezulu kwabantu abanakho. IBhayibheli wamemeza yadlula ivoice yakhe, yadlula ama-haters, yadlula izitha, yadlula abathi akathule. Waze wamuza uJesu, wathi mayemuza uJesu kwasho ukuthi uzwiwe ngomkhulu, uzwiwe ngomkhulu. Angifune ngathi ngamtshela lo sitho mkhulu ke lo, mkhulu lo esimemezayo, mkhulu, mkhulu lona esimemezayo. And then izwi likaNkulunkulu lithi waze weza uJesu, wathi mayeza uJesu wema, stood still. Kwaphazamiseka iprogram kaJesu ngenxa yomuntu onesidingo. Wama uJesu wathi mbizeni. IBhayibheli babona abantu ababekuvimba sonke isikhathi. Yibo bona laba abantu abajika njengebhayisekile. Kade bethi thula kodwa mase bethi imisibindi. Uyakubiza. Yimisibindi uyakubiza. But lithi iBhayibheli wathi engezwa nazi izinto ezingishayayo ngalo baba. Akabone indlela akayibone. Akazi la kunomgodi khona. Akazi la kunengozi khona. Kodwa lithi iBhayibheli wathi engezwa ukuthi uJesu uyambiza. Lithi iBhayibheli he rose. Wenze njani? Number 1, come on, wavela waphakama. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi it's the season of rising. Noma ngabe izingakanani izinto ezimelene nawe, kodwa this is the isikhathi sokuphakama, isikhathi sokuphakama, isikhathi sokuphakama. Sasicabanga ukuthi makufika ipolitiki sizosizakala, kodwa engathi sicwila kakhulu nayo. Sekuyisikhathi sokuphakama noJesu manje. He rose. But number 2, lithi iBhayibheli wakhipha ingubo yakhe wayilahla lela. Kuthiwa ke ma ufunda ngoIsrael, ngiyavala bishop, ngiyavala. Kuthiwa uma ufunda ngoIsrael ngenxa ukuthi igrant yayingekho, akekho umuntu owayehola iground lapha. Kwafanele umuntu ozalwe ngaboni aye kumpriest afika amhlole ukuthi akaboni ngempela na, abesethungelwa ingubo okuyiyona esho ukuthi uhloliwe, watholakala efanele ukucela. Kodwa wathi mayeza ukuthi uJesu uyambiza, sengazathi wayibamba le ndwangu, wathi ngiyabonga, zonke insuku bengilala ngidlile ngenxa yakho, bengiphiwa bengaphi mina kodwa bepha le ndwangu. Wathi kodwa namhlanje aseke isidingo sakho, because here comes the provider, here comes the healer, here comes okwazi ukushintsha izimo. Bengiphiwe imali kodwa awushintshanga isimo sami. Here comes. Lithi iBhayibheli waqhuma okwesithathu, waqhuma
ethi makunengozi angivele ngingene engozini kodwa ngidingeka ngikuye dingeka ngiphambi kwakhe anginandaba nengozi ke manje ngidingeka ngiphambi lethi iBhayibheli wathi mayifika uJesu wakhuluma lamazwi obaningi abantu abaseyimeni kodwa badinga ezinye izinto kunokushintshwa kwezimo zabo siyambonga uNkulunkulu ngokondliwa kwabangenalutho kodwa ungahlali kulokho kondliwa because umondli onikeze nalabo abakondlayo usenakho nokwakho in closing umebuza uJesu ufuna ngikwenzeleni uthi Nkosi akasho ukuthi ngivulamele uthi that I might receive my sight kusho ukuthi uyakubona ukubona kwakhe ukuthi kukhona kodwa inkinga yakhe ukuyamkela lento but I don't doubt ukuthi amehla ayabona kwelika moya I don't doubt angabazi ukuthi ngimillionaire kwele mimoya angabazi ukuthi ngingumnqobi kwelika moya angabazi ukuthi nginakho ngiyaphila kwelika moya angingabazi le inkinga yami sekwamkeleni inkinga yami sekwamkeleni ikhona la iyo lento ebiyenza ngizohlala eduzane kwalomgwaqo zonke insuku ngoba kwelika moya ngibona kodwa kulele lenyama angiboni let me switch it off like this lithi iBhayibheli what might Nkosi that I might receive my sight wathi uJesu hamba ukukholwa kwakho amanye amagama into yokwamkela into waziyo ukuthi khona ubuhluleka ukuyamkela you need faith I'm closing like this yabona ukuthi lesiqalekiso sokungaboni into eyigijima egazini labo bonke it was not only ukungaboni but it was a curse kwakuyisiqalekiso wathi Nkosi ukuba ngireceive kanti uzothi mayamukela ukubona lento igijima egazini lakhe idlulele to potential children idlulele kukho konke kwashintsha umndeni wempumputhe restoration waba umndeni wababonayo angazi noma ngayimemezela nile bazalwane ngoba kwesinye isikhathi umemezela izinto kubantu bezingane ukuthi can you believe for your family ungakwazi ukukholelwa nomndeni wakini uyazi ukuba uyazi ukukholwa noma bengakuphatha kabi ekhaya noma bengakhuluma kabi bethi washiya umsamo noma bengasho yonke into abayithandayo kodwa lento yakho bayayibona futhi bathembe yona kunale kudala benza
Asiphamise izandla zethu siyathandaza sonke. Ngizwe emoyeni wami uNkulunkulu ethi into zakho isikhona namhlanje. Kuthi ngithi umemeze kahle. Kuthi ngithi usendaweni right. Ngifuna sonke sithandaze namhlanje. Uyazi ngifuna senze into engathi oyibuka eceleni ngathi ayinayo ingqondo. Because ngifuna si-acte nangezandla zethu silanda into zethu namhlanje. Ngoba ilanga lokwamukela leli ngiyalizwa. Ngifuna masithandaza namhlanje silanda into zethu, ulanda impumelelo yakho, ulanda ukuphila kwakho, ulanda nje impumelelo yefamily yakho. Ngifuna masithandaza namhlanje uacte nangesandla isignal leyo yokuthi namhlanje impilo yakhe iyashintsha. Ngenzela noma usathane ngamemeza thina uselate ngoba uJesu ukhona stadium akakwazi ukudlula la kushiye nesimo. Uphathame ufakazi ukuthi kwadlula uJesu kanye impilo yakhe yashintsha. Namhlanje kukhona into enkulu uNkulunkulu asayenza. Akusivula umlomo sithandaze babongcwele. Come on, let's all open our mouth and pray. Sengathi ngathi uma uthandaza uyilande ulanda impumelelo yefamily yakho. Singakabeki ngisho izandla phezu kwakho. Ngifuna ulanda impumelelo yomndeni wakho. Namhlanje kushintsha iqalekisa indala. Namhlanje kushintsha umlando. The history of your family is changing. The history of your life is changing. Ufikile uJesu. Shalabonde lebosa. Come on, Shanda Baba Sike. Izomandla khona istadium sonke. Izomandla kaJesu. Siyashintsha impilo zabantu. Come on. Isigama likaJesu. Kunamandla gijima stadium. Ropo shate bese. Ikatala moshade. Rakabo sate. Nakoge basawa nakoge. Nakoge. Ngiyaza kuyenzeka. Yini bishade me. Kula baba sana bese. Kuyenzeka phezulu laphaya. Nalaphaya. Kulala khona. Amandla gijima stadium sonke. Urabasaka. Hilibishana breke. Ula baba latindo sakho ilande. Silanda ngegama likaJesu. Landa umshado wakho, landa abantwana bakho, landa umsebenzi wakho. Come on, church, everyone is praying. Unabasate. Ubrakanda skulabasia. Baba. Zashintsha impilo zabantu. Ilanga seliyoshona. Inkazimulo yehla. Ilanga seliyoshona. Sulululululu bashebe. Ikontact unomosi. Ikoposate meshe. Nawala mandla fuliboyo. Aqaqibopho. Yamukela la mandla. Yamukela. Woo! Ula baba sikade. Yonke iminyaka evaliwe iyafuleka. Sonke izinto akadengeza ngisenzeka. Okade kufila kuyaphila. Okade kunganyakasi kuyanyakaza. Okade kumila kuyanyakaza. Egama likaJesu. Ufikile. uJesu. Ufikile. uJesu. Asithandaza sonke istadium izinkazimulo. Izomandla. Kulabosheke. Shandebosote. Ukoposo.
Kula mandes, kula pray. Swalemandosko. Hula Masaya. Isifo siyabaleka. Uhlupha kuyabaleka. Usisi liyabaleka. Winkosi yankasumulo. Satumi Stadium. Satumi Stadium. Izinto siyashintsha. Nangu Jesu kuphilisa. Nangu Jesu kukhulula. Nangu Jesu shintsha impilo yakho. Ilabashindeya. Komasia. He's changing lives. He's changing. Shadadadele so no. Ikotola bandeski la bosi. Shalala bosalalade. Ukoprandali kosande. Irabasanda la bosha. Revival. Ulobosiketa. Restoration. Jabo into Sako. You will never die poor. You will never die sick. Kuwimopo. Ujesu makwafika. Kubaleka inqalekiso zemndeni. Ujesu makwafika. Kuvuleka amehlo. Ujesu makwafika. Kabadoshe. Mandos kulama. Shala brakasia. Kuprekada bosa. Randes kilamosi ande. Winkosi yankasumulo. Oh. Davide, ihawugala. Na umusa ngasimeki. Istadium sonke sigcwala umusa ngasimeki. Istadium sonke sigcwala umusa ngasimeki. Uthatha impabanga ezaleni ayithinta into ayihlalisa namakhosi ufuna ibaletho angazi shenge sangathi wazothola abafundisi noma bawu5 abazobeka izandla nje quick. Listen, just one touch. Ngicela wenze nje under the same atmosphere. Ngicela uphathe umnikelo wakho. Enkathi abafundisi bebeka izandla you'll come afore. Ushiya umnikelo wakho ngoba ngiyeza ukuthi khona uNkulunkulu into ayenzile la. But I don't believe ngizokwazi ukuthandazela nonke sibaningi. But please ngicela usuke la khona and give. Ngoba ngiyeza ukuthi uNkulunkulu ushintsha izimo. Come and give. La sathi ungathi wehla lapho ubuthandaza ukuthi isimo sami sishintshile. Sathi ungathi wehla lapho ubuthandaza ukuthi isimo uNkulunkulu akubusise. Come on, let's all come and give. Come and give. Come and give. Wozuthandaza ngoba into sakho siyabuya. Wozuthandaza. Wozuthandaza. Come and give. Bring that young girl. Bring her here. So does like to the one. Come and give. Come and give. Something great is happening. Come and give, Jesus. Come and give. Come and give.
What's the last sister British Kwam? Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Come here, brother. Come here. Jesus. Come and give. Come and give. Come and give. Jesus. Jesus. Come and give. Shumnigalo. Come and give. Come and give. Come here. Jesus. Come and give. Yes, come and give. Come and give. Bafundisi baningi cela sibabeke izandla nabanye. Come and give. Shumnikalo. Musuyajika. Come and give. Yes, ngiyabonga Bishop. Come and give. Come and give. So that, come and give. Simo sakho siyashintsha namhlanje. uJesu udabula eJericho. Yes. Ushintsha iqalekiso uma kwafika. Ukhondolo lomndeni liyashintsha. Come and give. Come and give. Come and give. Come and give. Oh. Come and give. Can I get one man of God this side? One man of God this side. Come and give. Come and give. Abanye fan bapledgele lenkonzo. Bethi next year ngizofaka umnikelo wami. Ngeke into ephethe imvuselo engaka kungenzeki lutho. Come and give. Come and give. Buka umnikelo wakho uJesu uyayishintsha isimo sakho. Ngeke ufuhlupheke, ngeke. Ngeke ufungakholwa. Ngeke abantwana bakho bafa bengasindisiwe. Njengoba ulanje uzolanda ngisho insindiso yabantwana bakho. Subeka nakulo mnikelo ngala. Ulanda ngisho insindiso yomndeni wakho. Ngeke usathana ntshontshe into zakho kuthuleke. Jesu ufikile uyahawuka namhlanje. Uzothela ifavor. Uzohlala nomusa kaNkulunkulu ongazibeki. Hey! Uzohlala nomusa wenkosi ongazibeki. La uyoqhamuka khona uzonakeka. Favor of God is upon your life. And Jesus is doing wonders. Udabulile uJesu ufikile. Come, come. Come, come. Shumnikela udlule. God bless you. God bless you. Come. Come. Shumnikela udlule. God bless you. Nawubeka nala phansi. Ngoba sibanika khona beka nala phansi. God bless you. Bless you. Abanye baya ngapha Bishop. God bless you. Bazobuza abantu uphuma phi namhlanje. Bazobona next week Monday. Bazobona kade uphambi kwenkosi. Woo. Jesus. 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 Kuzomangala abantu abazumndeni wakho. Sathi ungashutha isithombe sokugcina ekhaya. Ngoba lesi sinhle eyiwayo usheshe uyishuthe ukuze mhla uNkulunkulu esenza imhlola ubakhombisa ukuthi niphuma phi noNkulunkulu. Ngoba lento izoshintsha isimo sasekhaya. Ngeke ufuhlupheka ngeke. Yes mama, yes. It's happening. Jesus. Marcos Seta la Presca.